Maniala Ianzica. Sanibonani babukile kusaseyilo champion leli siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMurphy King awo amanyala kuba yilelo dlanzana ke eliba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaza benawo amanyala ubayabhalaka abantu bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo sibese-ke nathi inkosi yami sesiyanenekela zona zinjalo namhlanje ke inkosi yami senekelwe mangingachithi isikhathi manginilandise nje uDabulisi manje ngisibhalele umngani kahle usendela ama-screenshots wamngani wakhe lana okusho ukuthi umngani wakhe unandaba thizeni emhluphayo enamanyala phakathi uyibeka kanjena-ke hi. I'm not trying to get your attention. A man I loved, respected and sacrificed my life and my body for him to have home and family and to be respected. A man who abused me emotionally, physically, financially and sexually. Umfana obengishaya naphambi kwaboy. Angishaya ngina 3 weeks ngizele, angishaya ngiphethe ingane yami ena 3 weeks. Angijije ngamadlebe ngoba phela bengingavuma ukubeka umntwana phansi wangihlala emqaleni wangiyekwa ngoba umchamo usuzehlela ngemilenze namhlanje ngoba I packed my bags ngabuyela ekhaya. He is going around umzongwana wonke embarrassing me, telling people that I'm a slut. That's why engishiyile ngihambe ngilala namadoda wonke. That is why I'm posting this so that laba abachazelayo ngami bamazi ukuthi uyindoda enjani. Uyena ke lo baba wezingane zami after a abusive man ebulala abantu besifazane kulandela yena. Angiboni ukuthi khona indoda yakuyahlukumeza umuntu wesifazane ngalendlela ngaphandle kombulali. Ngathatha ingane ena 3 weeks ngabuyela ekhaya ngibalekela impilo yami. Those messages ungisendela it's 1 a.m. ebusuku. My 1 month baby is crying. Angilele ngiyakhala alone and he sent me those messages. Nangaka ama messages awasendile ubaba wezingane. Waba nebhadi nje uthole indoda ehamba nje uyibeke khabaxanyana ke le ndaba. Waba nebhadi nje wathola indoda ehambe ilala nabanye abantu nje lapho ifike khona nkosi yami. I thought by this time I'll be HIV positive and now you'll be infected. That's why I was always afraid uma uhambe wayemtholampilo wayokwenza into ene check up phakathi ingculaza ukuthi ngabe kuhambe kanjani. But thanks ngoba ngabe ngiyazisola namhlanje ukuthi ngagulisa umphefumulo ongenacala bandla. No, I'm telling you the truth. Indaba yaqala ngonyaka engabanjwa i-drop ngawo sisahlala kwaSiyanda ngibhebhe hayibo. Indaba yaqala ngonyaka engabanjwa i-drop ngawo sisahlala kwaSiyanda ngilokhuzane uyibekile ke ngilokhuzane intombazane estezi siphuza khona ngathi kuwena kuthiwa lokho kwenziwa nokungcola ngaphakathi. That's when I started gallivanting because I didn't trust myself anymore. Ngaya kuphila lo esasihlala naye
khona kwaSiyanda after yena ngazama umngani wakhe wangigabha yena ngoba ngangiye kuPhila ngiyoshaya ikhwikhi ngafike ngathola yena endlini kaPhila engekho yena uPhila bese wangiceba ke yena abanye angeke ubazi ke kodwa abanandaba. After that kwayoba ile yantombazane engangithi ngiphuma nayo ebusuku nabo James wangilanda egate wangibuyisela endlini ngajika sasiqeda kushaya ikhwikhi etoilet nayo. I was making excuses uma ngiye eKokstad ngoba ngifuna ukuyolala kuye. Na that time ngangishiye ukhiye ngawushiya ngamabomu ngoba ngangisafuna ukudla ngikhululekile ngenele ngayolala kuye the whole weekend. I'm telling you all these things so that you can stop lying to yourself ulokhu uzitshela ukuthi ngisamile endaweni yodwa cha. I've made peace ngokuthi ngadlelwa and moved on. I was never single and I will never be in my whole life. I have many affairs but I was choosing you cause I loved you ngenhliziyo yami yonke. And we are still on naye ke cabanga. Anytime is tea time ziyakhala uma ngifuna. Iwo kama messages asuka kumfana la ukuthi ukuthi ube ngaziphethe kahle ngalesikhathi esathanana nosisi. Yonke into edlula esiketi phambi kwakhe ubesebenza ngayo. Ube ngamhloniphi ngalendlela usisi ukuthi noma bebethi bebonke beziphuzela ukusabhiyana athatha umuntu yena etoilet akwenza amanyala abuye futhi aqhubeke nempilo engathi akwenzeka ngalutho. Aphuma amshiya endlini ahamba emajitheni afike enza amanyala futhi lapho. Into ebuhlungu okubuhlungu kakhulu ukuthi ubemshaya. Imbi kakhulu leyo nto. Imbi kakhulu lento yokushaya isimame. Isimame ongasasithandi shi uthole esinye. Isimame masingaziphethe kahle sishiye uyothola esinye noma yini le ayenza engakuphathi kahle. Hamba. Baningi abantu besimama ngokuthi manje umshaye kuze kufikele la ukuthi ekuthini uzambulala uzomshaya naphambi kwengane. Asiyekeni bafowethu kwenza leyo nto leyo. Asiyekeni. Mengabe kucaca ukuthi khona la zingahlangana izinto phakathi kwakho nomuntu wakho miyeke uzamthola kuzashayisana maka uzamthola kuzashayisana imibono yenu. Zibhlungu manje lezi zinto esihlezi sizibona lezo ufika abantu bedumbile bemabokoboko bengaka beshawa yithi machita. Isandla mengabe siyaluma masilumele kwenye indoda. Hamba ushaya inye indoda masilume isandla. Hayi umuntu wesimame. Masingalumele esimameni isandla. Hayi. Ngiyala. Yazi iningi lalabantu laba abantu besimame yilabantu othola ukuthi mase ebhekene nenye indoda mayithi fuseke kuye uvana tatazele athula angaphenduli. Yini bajwayeleni ukuxhaphaza isimame. Madoda ayikhona. Yekeni lento eniyenzayo. Yekeni lento eniyenzayo kanizama ukwenza ngenye indlela. Ngiyacela. Nani simame mangikhulume nani. Ezinye izinto kuyenzeka. Uthola ukuthi umuntu ugcine sephela uswazi nje kanti naye mhlambe kunezindlela angenzi kahle ngazo. Nani nike nizama ukuthi ningawahlokoloza amadoda. Ngoba kwesinye isikhathi agcina sezilwane le ayizo ngenxa yendlela enenza ngayo. Alikho icala engilivunayo kodwa mangingahlukunyezwa nama relationships. I-relationship yayidalelwe ukuthi kube mnandi, ku-enjoy, kube mnandi ngaso sonke isikhathi. Manje lesenzakalayo asiyazi thina angazi. Siyabonga.